ngani zakwethu siyaqhubeka siya-interviewa kwi-Mother of All Maskandi Festival. Bafowethu ngifuna nje manje ukuthi nginikeze iqhawe ubaba uThokozani Langa ingqwele ekudala igudla akahambi yedwa hamba noNjabulo undodana wakhe baba. Shino khala ngemali jukebox mantombazane ecofa mntwana ilahlile impathe Soweto. Angihambi ngiyavaya ngilali ngiyagidla ngithi ngiyagawula engana ngishele ngiyadata. Chilexa baby. Hayi bamadoda. Iyogeta istick city sabantwana. Somnandi somleker delicious. Hayi baba. Ungaphika nimakunje. Liphi khehla la. Akho khehla la. Walibona ngakini nje. Hamba ulilanda ulilethela mali ikhona ngakini. Elifana noSomnandi ikhehla. Ulibize. Mali ikhona lilande. Ngizolibona ikhehla la ngakini njengami. Ubani ikhehla. Baba Somnandi abantu bakconnecta nabantu bakhe abantu abasha. Ngicabanga ukuthi unayo iclue ukuthi abantu asebelandela umusic kaMaskandi sekuyabantu abancane. Akade bengekho ngalesa sikhathi kodwa banibonisa uthando nabo bayaqala manje bayawulandela uMaskandi. Siyajabula kubantu abadala abaqala besilandela abaloyali kulomculo abangazange badede. Siyajabula kubafowethu abalokhu besemva kwethu nodadewethu. Siyajabula kumadodana namadodakazi esiwazalayo asibuka emancane ayasitshela bethi ngangikubona kumavideo ngisemncane namhlanje bakhulile siyalingana nabo namanje bathi baba khona sikufundayo kuwe. Ingakho mangisaphila ngizolokhu ngibekile imiyalezo yokubafundisa ngomculo nje kuphela. Mangisaphila ngingaka ethuneni ngizolokhu ngishilo abanenhlanhla kukhona bayokucosha abanebhadi balungile abangezwa lutho nabo ibhadi lasemakubo kodwa abaningi bathi siyathokoza sikhaniwe sinomakoti ngenxa yengoma nemfundiso zakho. Yes. Ukuba ingxenye ye-Mother of All Maskandi Festival kusho ukuthini kuwe? Ukuba ingxenye ye-Mother of All ngizothi kimi kusho into enkulu nokuthi mhlawumbe umcimbi engisuke ngingekho kiwo angisho ukuthi usuku umubi kodwa ngifisa ukusho ukuthi mina ngiyisibusiso phezulu kwemicimbi ngobudala bami nokubona kwami nokwazi kwami nokuqonda kwami nokufundisa kwami nokuthobeka kwami. Ufikile stage wavutha vele stage awugeji nje. Usizwe kanjani ngeperformance yakho? Ngijabule kakhulu ukuthi angidiza ngithi into engijabulisa kakhulu sengikhulisile ekhaya nangu unjabulo awubathi zindi intombi kwelaseMahlabathini umntakabhuti lo uzalo ubhuti umzwakhile ngithi ekhaya ngiyajabula ukuthi lento uyiphethe njengami uyabona kuyagezwa lana umngani weSunlight lona umngani weNsipho lo sonke ekhaya siphila leyo mpilo awazi ukuba wakwalanga bese uba unxathu asikufuni lokho. Ekhaya sonke sinjena sihlale sinje ngoba isisoka wathi umkhulu kalo number 4 umkhulu kaNjabulo wathi oshela intombi ugida ingoma mawinsizwa asitholakali la kuphoxwa khona angisona isichitha mjonjo angiyena umuntu owona imicimbi yabantu kodwa ngifike nesisoka mase ngifikile ngifike ngizothe ngenze kube mnandi. Yebo Njabule mfowethu ushilo nje. Hawu ngishile nje. Hawu madoda. Kodwa man. Hayi man. Eduze man. Hayi man. Hayi. Mfowethu ukungena kwakho ungena ngoshuni ohlukile. Abantu bayakuthanda bayakwamukela. What the secret behind all this? Nansi secret yami la eduze kwakho yiyo le. Yonke into ngiyifundela. Nomuzwa nase studio yonke into ngibuza la. Yes. Mhlawumbe ungathi umculo wakho ushuna omningi noma insila eningi iyabuya la kubaba. Ilapho vele. Ilapho thina sikhule sibukela ubaba nje. Thina besazi ukuthi nomculo ubaba. Phela. Sitshele ngomculo wakho ke manje khona mhlawumbe abantu abangakulindeli yini phansi kune-album kune-single. Unjabulo ke uqedile studio. Njoba sengishaya imiliyoni South Africa yakithi ngiyabonga kakhulu bafowethu. Baba mama intombi insizwa abancane abadala TikTok, Facebook, WhatsApp yonke into ngiyabonga kakhulu bafowethu. Unjabulo uqedile studio ngaqhamuka noma yinini. Noma yinini. Phela. Abantu ave bekuthanda unama dance moves akho ahlukile. Wasathapi lama dance ahluke kangaka. Namanje ngasuke ngikhanda enye la.
namanje ngasuke ngikhanda enye khona la kuyazenzakalela Yasenzala. Isegazini lo. yebo Usizwa kanjani ukuba yiphathi ye-Mother of All Maskandi Festival? Siyabonga kakhulu kubahleli bemicimbi kubahleli bomcimbi omkhulu kangaka muhle umcimbi siyawubona uyimpumelelo siyafisa futhi uqhubeke ukhule uye phambili silindele okuhle ngalomcimbi Bafowethu, unjabulo langa, ubaba uThokozani langa, iDurban Network besikhona. Danko.